Sanibona ngane zakwethu. Ngiyathemba nonke niyaphila. Ngiyathemba nonke ni right. Ngiyathemba nonke kuhamba kahle ngane zakwethu. Sesikhona ngane zakwethu. Alikila ngilingafiki, alukho usuku lingafiki. Kodwa ngicela nje into eyodwa, ngicela uqale ngivule ngomthandazo namhlanje. Before siqale usuku lwethu, ngicela sivule ngomthandazo. Baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu wethu onamandla onke, uNkulunkulu wethu ophilayo. Wena Nkosi izolo, nguwe Nkosi namuhla, usenguwe Nkosi naphakade. Sesikhona moya ingcwele, sesihlangene uNkulunkulu wethu onamandla onke. Iba nathi ke baba wethu onamandla onke, iba nathi uNkulunkulu wethu ophilayo. Kuzona zonke Nkosi inhlelo ezikhona namhlanje. Sethemba kuwe, sethemba wena. Sikhulekela Nkosi ukuphila konke moya ingcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ukuphila kwethu konke kunguwe, kungakunguwe. Amandla onke akuwe, uNkulunkulu wethu onamandla onke. Imvimbo yakho moya ingcwele uthe saphiliswa ngayo. Siyathemba ke moya ingcwele ukuthi ukuphila kwethu konke kufihliwe kuwe. Uzosiphilisa moya ingcwele ngegama nangegazi lika Jesu Kristu waseNazaretha. Iba nathi ke baba wethu onamandla onke, iba nathi Nkosi uJesu. Sizoqala baba, qala kanye nathi ke moya ingcwele. Simemezela kuwe uNkulunkulu wethu onamandla onke. Baba sikunika lonke udumo olukufanele. Nkosi bonke bongo bakho. ngoJesu inkosi onamandla ozobuya masinyela ndebandla lakhe manje naphakade in Jesus name. Amen. Siyabonga kakhulu ngane zakwethu, sibingelele nje kakhulu. Siyabonga nje kakhulu ukona konke. Sibonge nangomthandazo ukuthi sivule ngomthandazo. Kuyinto ebaluleke kakhulu leyo kithi. Ngingenomkhuhlane ngane zakwethu kodwa ke hayi into leyo esoyikhahlela leyo. Into esoyikhahlela leyo. Into esoyikhahlela nje leyo. Ikhona ingoma eculwa baba Macingwane, madoda ule ngoma. Khona ingoma ayiculwa baba Macingwane. Oyishaya iMaritzburg lapha. Angazi noma ngiyoyithola le ngoma. Khona ingoma eculwa baba Macingwane, madoda le ngoma. Hayi ayima ngathi ngwagogo ima ayime le ngoma. Ayime ngane zakwethu. Kona ingoma baba Macingwane abayishaya madoda ima. Baba Macingwane ke lo. Awuhabe funo usebenzelwa ngabantu. Umhlaba wonke ezandleni zabantu. Awunamuntu ongaphathi umhlaba. Umhlaba wonke ezandleni zabantu. Awunamuntu ongaphathi umhlaba. Setshenziswe ngabantu.
sahamba ungqiwa awayefuna ukusetshenzelwa nabantu umhlaba wonke ezandleni zabantu awuhamla muntu ngaphansi umhlaba ngayedwa awumhlaba wonke ezandleni zabantu awuhamla muntu ngaphansi umhlaba ngayedwa awayesaba awongiwa. Hey, Baba Macengwane, asibingelele baba, asibingelele baba, khona ingoma okwayishaya Friday baba kwahlazimula umzimba. Asibingelele baba, le ngoma ngazi baba ukuthi yini ayitheni Friday, wathi umishali yangoma. Ayi baba, ayi sathe ngiyayibheka ulive wakhona nguthole baba. Bengifuna ukuyala lo ngoma leyo ukuthi uthema uyidlala yangoma ngezwe ukuthi hayi baba. Sibingelele Baba Macengwane, sibingelele baba, sesikhona baba. Hayi ngiyabingelela nami mfundisi. Yebo. Yakuzwa impela ukuthi usefomini. Umuntu oshaya. Hayi amandla khona. Hayi. Le ngoma baba lena ukuthi ikhuluma into eziningi kakhulu ejulile. Angithi phela ngethu kuza kudala. Makuzatshalazwe. Yebo. Ukuthi ngisho culwa ingoma. Cula ingoma enenkulumo. Yebo, yebo. Chaya ipoem enenkulumo yomzabalazo. Yebo. Kushintshike lokho. Njoba nathi sisemzabelazweni. Siwumkhonto. Inasicule zona lezi ngoma. Uma sinezintsha zomzabalazo sizenze zibe nenhlese yomzabalazo phakathi kuzona bese ithumela imessage okuyiyona efanelekile njenganaleya ikhuluma ngayo ithumela imessage enkulu kabi ukuthi uma sifuna isystem correct sazi ukuthi yipi system correct eish baba ke emkhontweni asikafiki nalapho satabalasa nje ukubeka leadership kusho ukuthi kusephambili usemkhulu umsebenzi usemkhulu kakhulu hayi Baba Macengwane mhlambe ngokwesikhathi nangokwecondition mhlambe okuyo la ukhona so ngeqaphu kancane nje baba usithatha sibeke baba nje ngokweinhlelo ezikhona kwaZulu Natal ngakho ngithe lo live wethu le ngathi singawenza kakhulu kuba abantu bakwaZulu Natal ngoba ikwaZulu Natal inkulu kakhulu yenza kube lula futhi mangabe singena kanjena ngoba abantu bayakwazi ukuzwa umholi wabo ekhuluma izwe li1 kodwa liyokwenza ukuthi lisabalale eindaweni zonke. So nje baba nje sesikhona nje baba ake sikudedele nje baba nje usithatha usibeke ngekwaZulu Natal nangeinhlelo kuningi kusuke kuhleleka kushiyo ukuthi why kuzokwenza ukuthi kwaZulu Natal siyawuthatha kwaZulu Natal konke baba lokho baba nje unje qaphu nje baba ngiyabonga. Cha wemfundisi angiqale nje ngokuthi ngibingelele wena ngibingelele nabalaleli nabalandeli bohlelo lwakho kodwa ke kuwena nabo ngicela ukuthi ngixolise nakubona ngoba nakuwena ngeke ngachaza namhlanje. Yebo. ngoLwesihlanu sithe sibuye eMaritzburg ngabuya sengiqinwe ikhanda eliyisimanga bengingalazi ukuthi qhamukapi suka ngizange ngilale enhlobo umkhuhlane kwasho ukuthi ikhanda belibika umkhuhlane ayizona
ngibamba futhi usuku lonke namhlanje ke ngibona ngicela ukuthi uma abalandeli balolu hlelo bengizwa ngingakhulumi ngendlela baxole Yebo, iyona yebo. Yebo. kube bekuolunye nje uhlelo bengiyothi haya sihlehlise umfundisi Yebo, yebo. kodwa manje uma sihlehlisa ngibona ukuthi abantu bazojwayela ukuthi hey sesinamanga sewuyabaleka nomculo kanti cha Yebo. kanti ngiyakwazi ukukhuluma yize kunje izwi lami lihotshoza Yebo. nomoya usheshe unqamuke abatshelwe yini ukuthi angiphilile ngakho ke angilindele ukuthi sihlale isikhathi eside mhlawumbe singahlali i-hour kodwa ngaphezulu kwa-hour ngibona ngathi umzimba uyobe usuyagive up ngoba ngibambekile Hayi baba ngiqinisekisa ukuthi impela nje siyayibhala ngo7. yeah Yebo, yebo. Bamacingwane mhlambe nje siqale mhlambe kulokhu mhlambe okugcwala kwimedia okujabulisa abantu bomkhonto wesizwe ukuthi iKwaZulu Natal iyabuyela umkhonto wesizwe kodwa kuphinde futhi kube ngathi hayi akwenzeki, kube ngathi kuyenzeka, kuba ngathi akwenzeki. Siyacela baba nje ukuthi mhlambe nje usithathe usibeke ukuthi ikhona into enjalo ukuthi njengoba savota ngobuningi bethu KwaZulu Natal ikhona into ethi ngempela umkhonto wesizwe uzoyiphatha KwaZulu Natal njengoba yavota ngokuningi. akuzuba kimi ukusho lokho mfundisi kodwa mina ngizoxoxa udaba oluthi inhloso nesifiso sikamongameli lokho Okay. futhi ufisa ukuthi kwenzeke ngokukhulu ukusheshsha uyokhumbula ke ukuthi saqala umkhankaso ngomhla ka22 kuAugust Yebo. umkhankaso owahambisana nemarch ngalelo langa Yebo. ngase sithi ke imarch iyolandelwa imass action ezokwenzeka komasipala eyobhekana ngqo nomasipala sayicacisa ke imarch yethu ukuthi iqondene nezinto ezimbili eyokuqala yokuthatha over uhulumeni wakwaZulu Natal ngokuthi sitshengise ukuthi laba abayibiza ngegovernment of unity bahluleka kangakanani kodwa okwesibili sase siqale wona umkhankaso ukuthi sesibheke kohulumeni basekhaya ikampeni yethu ke kufanele iqale lezo zinto zombili zihambisana nokuthi ikampeni yethu esesiyiqalile siyikhomba ukuthi izoma kanje sizohlasela uhulumeni sihlasela uhulumeni kwiprovince sihlasela uhulumeni komasipala siyobahlasela kuyoze kufike ukhetho ngakho ke funeka siyi-understande ukuthi suka lapho Yebo. inhloso yokuthi sikwazi futhi ke ukuthi sikhulumisane nabase legislature ngalo lelo langa sanikeza imvume ku chief whip womkhonto wesizwe esishamthetho sakaZulu Natal ukuthi ayifake i-vote of no confidence lapha ya esishamthetho wayimemezela futhi khona sise City Hall la sasikhuluma khona samnikeza ithuba lokuthi ayimemezele kuthe ngokuhamba kwesikhathi ke wabuya kithina esethi ubona ukuthi sekuyisikhathi sokuthi ayimemezele ngoba sasingasikalanga isikhathi sokuthi iyomenezelwa nini makunjani kuthemva kwaloko udaba saseke siliphonsa na ku Secretary General yilapho ukudaba luhleli khona manje lolu lwe vote of no confidence
kodwa umongameli useqoke ithimba lalabo abazolixoxa lolu daba. Wathi uyacela ukuthi lingaxoxwa yiwo wonke umuntu, alixoxwe ngaphansi kwa-Secretary General. Lelo thimba liholwa uye umongameli, linosekela mongameli wesibili, bese kuthi u-SG yena akohola zonke nje izinto zokuxhumana nokufanele kuxhunywane nabo. Mina-ke okwami ukukhuluma kuphelela lapho. Engigcizelelayo ukuthi lukhona uhlelo olwenziwayo, kukhona umkhonto ophezu kwako ukubuyisa amandla kahulumeni siwalethe kithina emkhontweni. Imininingwane-ke ingazi ikhulunywe uyena uSecretary General womkhonto wesizwe, uDokotela uBongani uMpangazitha wakaMncwangu. Uyena-ke ongasiza ngaleyo mininingwane. Mina ngiyagcizelela nje ukuthi likhona uhlelo lokuzama lokho. Hayi, no baba, iyezwakala kakhulu, futhi yona into ebaluleke kakhulu ukuthi abantu bakwaZulu Natali bazi ukuthi njengamanje umkhonto wesizwe ulaphi la usukhona, umkhonto wesizwe ume kuphi la ukhona. Siyabonga nje kakhulu nje baba. Kuningi baba, sike sabona kakhulu uxokozela kakhulu. Sibona abantu bezokuxhumana bekhuluma ukuthi ubuholi bakwaZulu Natali bayakhipha lonto yonke baba leyo, nangu Macingwane kumele aphume yonke into leyo baba. Sithi ubaba mhlambe nake ake mhlambe simbuzo ukuthi into enjalo ikuyafika nendlebeni zakhe, ikhona nento enjalo baba, ukuze yini le engaka eyenza ukuthi ubuholi benu baba kwaZulu Natali bugcina abantu bebuke ngazuthi sekumele makuphume. Angibeke nje izinto ezimbili kuqala ngaka uphendula umbuzo. Yebo. Ukukhishwa kwabantu nokufakwa kwabo ebuholini. Yebo. Akuyona i-competence ye-detachment yakwaZulu Natal le. Okusho ukuthi asinalo igunya thina lokuzifaka nokuzikhipha. Abantu abanalelo gunya i-National High Command. Bese kuthi-ke umuntu nje onegunya lokuthi aqoke osihlalo ama-province. Yebo. Yena impela umongameli uqobo. Ngakho-ke kusho ukuthi-ke unalo lelo lungelo. Elesibili ilungelo. Abantu banelungelo lokukhalaza ngezinto ezibaphethe kabi. I-Constitution iyabavumela. Yebo. Kodwa into egcizelelwa i-Constitution ithi uma umuntu enenkinga akayifake phela enhlakeni nasebuholini obufanelekile. Ukuba bengiyibona-ke laba kade bemasha, bengingeyukumasha mina, bengiyothatha nje iy'ncomo zethu ngisho nisekuyena umongameli, ngisho neseku-SG ukuze basikhiphe phela ngoba ibona abanegunya lokusikhipha. Thina asikwazi ukuyidefenda, asikwazi futhi nokwenzani. Kodwa-ke ezinye zezinto engibone bezibalile angizange ngazi ngempela ukuthi bayibuke ngaluphi uhlobo. Njenganalena nje yokuthi iy'ngxabano iqale ngesikhathi angithi factionalism iqale ngesikhathi sikaWillis Mchunu. Ngiyothanda ukuthi bayibhekise kahle le ku-SG nomongameli. Ngiyocela futhi u-SG nomongameli ukuthi nabo
ke bangibize khona ngizozwa nami ukuthi bathi qale kanjani ngesikhathi kukhona uWillis Mcuno into yama factions. Ngisho ngoba phela yimi engishintshe leli gama elibizwa ngokuthiwa ama parallel. Ngabe ngalishintsha ngathi ayikho into eyiparallel olimini lwepolitiki. Into nje ehlukanisa abantu olwimi lepolitiki ngokwama group ama faction lawo. Maye mina kusho ukuthi ngafika ama faction ebizwa ngegama elihle lokuthi ama parallel. Ungashiyo ukuthi ama faction. Maye mase kuyimina sekubizwa ngama faction ngoba yimi engithe ama faction. Ngiyalivuma ke elokuthi ngishilo ukuthi ama faction. Kodwa hayi ukuthi aqale ngoba sekuyisikhathi okwase kusebenza mina kodwa lolo daba singalixoxa kahle nabo uma silixoxa phambi kamongameli. Khona okunye engikuzwe bekukhuluma ophambi kamongameli noma yiloyo yobejutshwe umongameli okuhlanganisa no TG no SG. Yebo. Okunye engikuzwe bekukhuluma ngikuzwe kufaka phakathi izinto ezithintene necorruption. Again angazi ukuthi ngilivikele kangakanani igama lami ku-corruption ngaze ngazofika emkhontweni wesizwe. Angifikanga ne-corruption emkhontweni wesizwe. Futhi angiyona ingxenye yayo. Ngiyaphikisana nayo i-corruption noma ngabe yenzeka ngaphakathi emkhontweni wesizwe noma ngabe yenzeka ngaphandle komkhonto wesizwe. Nayo futhi uma ngabe bebe serious nge-corruption nabe ngizobacela nje ukuthi abathathe noma ngabe yini le abayidalile bakuyi-memorandum bayishonise ku-Secretary General ngoba umkhonto wesizwe nakufika kwi-corruption une-code of conduct efakwe ekugcineni komthethosisekelo. Yonke into ye-corruption ine-procedure yayo yokuyisebenza ngaphakathi emkhontweni wesizwe. Futhi ayidingi nemashi, idinga nje ukuthi umuntu oyibonayo i-corruption ayithatha ayoyinikeza u-SG noma ayoyinikeza umongameli noma abanikeze bobabili naye ngamthembi omunye phakathi kwabo. Khona abantu be-corruption bezophenywa neqiniso le-corruption litholakale. Kungabi istatement esibheca abantu kodwa bengenayo leyo nto leyo nhlese ye-corruption. Kodwa kungabi futhi istatement esicorrect kodwa sizogcina emashini. Ngenye indlela sibe yilento esiyibiza ngokuthi yi-lip service to corruption. Asiye lapha la iphenywa khona i-corruption siyinikezwe abantu okuyibona abazoyiphenya. Wonke umuntu aphenyeke nangabe kuWillis okufanele aphenyeke akaphenyeke naye. Futhi ngeke ngivimbe ndawo. Phela nje ngiqondisa indlela yokusebenza izinto ze-corruption ukuthi asingazenzi zibe imatch. Ake ngithatheke lesikhali okuthiwa imatch. Isikhali okuthiwa imatch isikhali leso esisetshenziswa against ama-enemies omkhonto wesizwe. Enye yama-enemies omkhonto wesizwe yilaba abaphethe uhulumeni wakaZulu Natal njengamanje. Ngoba bahlangana bodwa bakhipha inyumbazana umkhonto wesizwe. Labo bantu ke basuke beyizitha kodwa abazona izitha zomkhonto wesizwe kuphela. Bayizitha zabo bonke labantu abawu-45% abavotela umkhonto wesizwe. Laba ke basebesigunyatha bethatha amandla okufanele kuba wethu. Uma ke thina sinentukuthelo
leyo ntukuthelo yethu ayisibhekise kulabantu futhi labantu bagcwele icorruption ngendlela eyinqaba. Uma sifuna ukumacha asimacha against laba bantu, asingamashi against ourselves, ngoba thina okwethu konke okuhama internal problems kunendlela yakhona elawulwa umthetho sisekelo okudinga ukuthi siyisebenzise. Uzobacela ke labafowethu nodadewethu abamasha, angibalekeli lutho futhi angizondi lutho ngoba ngizazi ngingenacala, kodwa ngiyophendula kahleke nami enkundleni eyobe seyakhiwe. Ngiyabacela futhi ukuthi umthetho sisekelo bawufundisise kahle ngoba yiwona lo lawula lezi zinto engiyikhulumayo. Yiwona futhi ozobasiza ukuthi into ethile basheshe bayilungise, ingathathi isikhathi eside. Corruption akuyona into yokuthi ithathe isikhathi eside. Into yokuthi umuntu abikwe ngaleso sikhathi, athathelwe inyathelo ngaleso sikhathi ukuze angazathela abaningi ngamacaphazelo. Ngiyabonga kulelo phuzu ngiphendula kanjalo ke mfundisi uKhomo. Xolise nje ngoba akuyona inhloso yami yokuxoxa izinto zomkhonto einkundleni lezi ezipublic. Kodwa ngixoxa into manje eyenziwa yaba public. So angisaxoxi into engekho public. Nawe ubuza into ngoba ipublic. Kunjani impela baba? Ngiphendula ngaphezulu kwaloko ke mfundisi. Umbuzo wami baba ukuthi lapha kwaZulu Natal mhlambe kumuntu mhlambe kwaZulu Natal ninawo umnyango la khona umuntu mangabe mhlambe enesikhalo kwaZulu Natal la ekwazi ukuthi aye khona kunokuthi umuntu mhlambe agcina mhlambe sememeza la kwimedia esekhuluma kwimedia kodwa umnyango mhlambe ukhona. Ninawo umnyango kwaZulu Natal womkhonto wesizwe ukuthi mawunesikhalo esithize noma unenkinga ethize nanku umnyango khona. Ninawo baba? Angithi umnyango kuyiwona omkhulu okungenwa ngawo kwaZulu Natal, umnyango ka-Provincial Secretary. Kodwa ngathi uma ngabe kuwukuthi Provincial Secretary akatholakali, kudinga ukuthi abantu bangithinte. Abanye ke abaqali kuyena, baqala kimina. Abanye basithinta naye sobabili. So akukho okuvalela umuntu ukuthi alithole ithuba lokulaleleka. Futhi ku-Provincial Secretary wethu musha, ngikholwa ukuthi ukhona usexabane naye manje. Ngakho ke uzobalalela bonke abafake izikhalo zabo. Nami kodwa nabe ngithola ithuba ngizobalalela. Kodwa ikakhulukazi kunama region engisebenza nawo lawa anezingxabano ezinkulu. I-region yaseMoses Mabhida nje uma ngabe ukhuluma ngeenkinga zakhona kuye kube kuhle nje noma ungamthinta unobhala, kodwa savumelana ekuqaleni ukuthi lezo zinkinga siyosetshenzwa uWillis Mchunu. Inkinga zaseLower South besisebenza sobabili nonobhala wayekiswa wase enikezwa omunye umsebenzi. Ngakho ke namanje ke ngiqhuba lolo hlelo lokuthi sisebenza sobabili nonobhala. Noma ungalibhekisa kumina isikhalo noma ungasibhekisa kunobhala, konke kuyobe kwenzeka ngendlela efanelekile. Ngakho ke siyabalalela abantu. Uma kuyizinto ezithinta ama-region, imvamisa siyibuyisela ekutheni ikhulumeke nama-region. So yilolo kuhlelo mabe futhi kukhona udaba lwaselembeni, iLembe region noma olwangale
eKing Cetshwayo lawo ma region ikhale eziwathintayo ziyangqoka uNobhala. So angiboni ukuthi ukhona ovalelekile. Kungahluka nje indlela mhlawumbe omunye umuntu acabanga ukuthi indlela udaba lakhe bekufanele endlishwe ngalo. Ngoba kwesinye isikhathi na ufaka udaba asibuyi kuwena ngqo. Sisebenza udaba lwakho silisebenze neregion ukuze lulungiseke. Uma ngabe udaba lifaka iprovince silisebenza neprovince ukuze lilungiseke. Kodwa ke ngifuna ukwehlukanisa laba abakhala ngalesi structure seprovince. Uma ukhala ngestructure seprovince awuyi kusona ngoba phela ukhala ngaso. Ngenye indlela unegunya lokuthi ungayi kuleso structure ngoba isona okhala ngaso leso. Ikona kokwenza impela ukuthi kufanele ukuye kwi-structure esingaphezulu esiholwa uSecretary General kwi-administration, kodwa politically esiholwa uCommander General wethu, uCommander in Chief, umongameli womkhonto wesizwe. Hayi kuyezwakala baba, ngenxa yesikhathi baba ngicela nje ukufaka nje ababili abathathu ngoba khona barequestela ngibafake ukuze nabo singabavali ngaphandle ukuthi bangaba nje usu right sululeme kahle unesikhathi kahle sibuye ke ngesixoxo sihlale baba ukuze sikwazi ukuthi wonke umuntu okhona akwazi ukungena. Siyabonga nje kakhulu amaqhaza ukuthi nje kulokhu okuncane lokukhona sokushilo sikwazi ukuthi sibone ukuthi hayi no simelelekile baba, ukuchaza kahle uyabonakala futhi kuyakhombisa futhi ukuthi ukhona okuzolunga. But siyacela nje baba Macingwane ukuthi mhlambe nuvule umnyango manihleli mhlambe lapha ukuthi asibe nawo umnyango wezikhalo zaKwaZulu Natal ngoba lento ishoya baba even national ungabona okhona sebekhuluma into zomkhonto la ku TikTok bekhuluma kodwa iqiniso lithi khoma wani ngakhuluma endaweni enhlakeni ezifanele mase kuba khona umbuzo esiwubuza ukuthi ke iziphi inhlaka ezifanele umnyango obukade ukhona mhlambi lapho mhlambe la khona abantu mhlambe bengareporta khona bengabika khona. Siyacela kwaKwaZulu Natal ukuthi nihlale phansi nibuke at least nje umnyango mhlambe wezikhalo nje ube khona la khona umuntu khona nje azongena khona afike umuntu khona areporte khona udaba lakhe. Siyabonga kakhulu baba. Nangu lapha ya unkwali okhona njengamanje kwalenkosi khona amandla uthi nje 1 2 xa unamandla ukuze Macingwane simkhulu ekuse angibonge kakhulu baba uKhomo. Ngibingelele kubaba Macingwane. Ngiyabingelela baba Macingwane. Ngiyabingelela nami ngizwa ke uKhomo ethi unkwali yenkosi. Nami ngiyabingelela ke inkwali. Siyabonga kakhulu baba uKhomo ithuba osuphinde wasinikeza lona lokusilandela ubuholi base KZN ubaba uMacingwane. Ngibingelele kubantu bonke abakhona baba Macingwane. Ngiyezwa kuyakhulumeka ubaba uKhomo uyabeka cha sihlukumezekile nyanda yemkhonto sihlukumezeke kakhulu singezizingane zomkhonto wesizwe. Siyahlukumezeka futhi siyacela ukuthi mhlambe niphakame nikulungise konke okonakele. Siyathanda ukuthi sibonile umsebenzi eniwenzile lapha eThekwini kwehla kuyezansi ubuholo bebunabo nikwazi ukulungisa ninobaba. Kodwa ke nathi baba Macingwane singama TikTokers ngizobeka nje kancane angizuba mude kakhulu. Nathi singama TikTokers baba Macingwane sekulokho esimila washiya khona. Asikaze sigudluke namhlanje usamile. Asikwazi ukuthi sibikaphi senze njani nibona nje sesikhuluma kuma social media mhlawumbe sekuba khona ukubeka ongalungile. No ayikho indawo la kufanele sibeke khona. Baba Macingwane abantu abakhala ema-ofisini abanali office la kufanele babike khona. Okubhlungu beza la kuthina kumkhonto wesizwe TikTokers bezochaza ukuthi hayibo nazi inkinga esinazo.
siyithwele ziyasinda akukho la sizethula khona siyacela ukuthi nisivulele bamacingwane la izoqhamuka khona sizobeka izikhalo zamalunga womkhonto wesizwe uqatshenwe nje ngaphandle bamacingwane abantu abazi la bazobeka khona silithwele kunzima kuyasinda ziningi kabi into esiyithwele uma ningayi nisivulele kwenye imini sinikeze iposition encane noma ioffice elincane nisivalele singama TikTokers womkhonto wesizwe kuzoba kuningi esizokwethula kini ama-province nama-province kuyakhalwa ake ngithi unational wonke uyakhala ngoba uthi thina salandela umkhonto ngoba siwuthanda kodwa-ke kukhona esingakuboni kahle ngiyehla amacingwane bamacingwane sibonga kakhulu ukuthi Baba Ukhoma silandele wena siyajabula Baba Ukhoma uqhubeka uwenza umsebenzi wakho ngizokusho futhi lokho bekushoda Baba Ukhoma angikukhulume nje phambi kwamacingwane lokho bekushoda ukuthi wena ungathi uyahlehla lokho bekuthina singama TikTokers abanye esisebenza nawo bekusinikeza uvalo kakhulu ukuthi sizoliqola kanjani igoli singasaphelele noma singanaso isinye strike kuba buhlungu ukuthi sikhulume enkundleni zokuxhumana sisho ukuthi sokwenza lokho so si discipline kodwa ubudiscipline bethu sokusuke balimaza phezulu ngoba iphezulu lethu akusakwazi ukwenza iqiniso sinobuholo sokubekiwe uzobu approacha kanjani ubuholi ungabazi ukuthi iliphi office ufanele uye kulo konakele impela ezansi konakele kuyakhalwa mihla namalanga kuningi kodwa kangifuni ukwanda kakhulu sivuleleni iplatform lisinikeze ioffice elincane ukuthi bamacingwane sengigcina ungxolele unganikeza ithuba sengigcina thina ama TikTokers omkhonto wesizwe siyiface yomkhonto wesizwe abanye bayi-understand leyo nto siyiface yomkhonto wesizwe uma sesibonakala sibhodle enkundleni zokuxhumana sesikhuluma into ezibheke eceleni abantu kuyabalimaza lokho mina nje kakhulu bamacingwane sengilimele kakhulu emoyeni wami ngokubona umkhonto wesizwe ungezi izinto esayithenjiswa ubaba kodwa ngifuna ukugxila kakhulu ngolunye usuku uma nikena sinikeza ithuba sizobhodla sinikhombise ukuthi uma singasebenza ngale ndlela sizokwazi ukuba ne-destination ngiyabonga Baba Ukhoma isikhathi onikeze sona esifishane siyathemba ukuthi ubaba uzolulama ngokusheshsha sibuye simthole usitholele yena sikwazi ukuxoxa izinto ngaphakathi kithi siyabonga kakhulu kwanenkosi siyabonga kakhulu Qawunamandla Fix Qawunamandla amabili nganza kwethu bafowethu ngiyacela bafowethu komuntu abarequestile ngiyacela ngane zakwethu ubaba akaphilile ngifuna ngo-8 o'clock nje siyivale nje naye ahamba yophumula kodwa nami angimuhle kahle umkhuhlane ungihambile kodwa ngizozama ukuhlala nani mawukuthi ke ufuna ukukhuluma something mhlawumbe eceleni ungarequest ake sixoxe kodwa ubaba nje umacingwane ngo-7 siyamkhulula ngane zakwethu ukuze akwazi ukuphumula ngiyacela nje ukuthi abangenawo nje bathi 1212 uma futhi ungazange uzongena namhlanje akusho ukuthi uzongena kusasa uzongena ngiyabonga kakhulu Fix Qawunamandla siyabonga isikhathi sakho sibingelela kakhulu kuba amacingwane siyabona ukuthi uhloniphile noma umzimba ungavumi ephathekile kodwa siyabonga baba mina nginembuzo nje embalwa ngizocela ukuthi baba ngibhalele yona phansi mhlambe singakwazi ukuthi sisizakale okokuqala i-membership registration ye-membership ukuthi isivuliwe online and all that abantu bakwazi ukuregister ngoba baningi abasibuzayo asazi sophendula sithini okwesibili i-communication desk njalo abanye bese beshilo ukuthi sicela kube nendawo la esizothola khona i-communication masineyikhalo sicela ukuthi ivule kudala sikhala ngayo kodwa ke futhi okwesithathu i-MK10 ike yacomplaina kakhulu ukuthi ayinakwa nemedia mabenza izinto akuvezwa la kwi-MK ukuthi sibone ukuthi benzani bakhale kakhulu bathi bayacela ukuthi bathinte bamacingwane okwesithathu ilogo ye-MK ilogo ye-MK bamacingwane kumele siyinakekele kakhulu sibona kuvela amalogo amaningi lana amanye asiconfuse right now ngiqeda ukubona enye ye-labor desk sesinamalogo amaningi kakhulu so bese ngicela ukuthi siqikelele kuloko ilogo yomkhonto ibe yodwa ngoba kune-DA inelogo eyodwa noma benama program kune-ANC inelogo eyodwa noma benama program so kwi-MK sesina thousands and leyo nto leyo iyawulimaza umkhonto so cela ukuthi bayibheke leyo nto leyo okunye
bengicela ukubuza bamacingwane njoba siwumkhonto mangabe ngivela mina ngifuna ukwenza iprogram angivumelekile yini ukuthi ngenze iprogram umbuzo enginawo lo ezocela baba ngiphendule kuona ngoba kunenkinga esihlangabezana nazo la kumkhonto masithi senza ama program abaphethe kuma sub region basivimba babona ngathi sifuna izikhundla noma ama program lawo ezosiza abantu endaweni siyavinjwa so bengicela ubaba angihlaziyele kuloko ukuthi sivumelekile yini ukuthi senza ama program noma akumelanga kumele kuhlaleke kuthuleke nje ukuthi tu ngiyabonga kakhulu ke baba sibonge isikhathi sakho thank you Siyabonga kuqa unamandla fix nangu lapha yana uMamchunu Mchunu born leader ngathi uselukhunjile Mkhonto okay bafowethu angeke nazi nabaningi bafowethu ningixolele ngane zakwethu uba Macingwane sikhulumile Mkhonto ngifuna nje ukumdedela manje abeke ukuze akwazi ukuphendula zonke izikhalo zenu Mkhonto Baba njani? siyaphila njani baba Hayi siyaphila ngiyabingelela baba uMacingwane. Oh Igama ngumgcini ingcongo wasemlazi eThekwini. Baba uMacingwane sinenkinga la nenkinga umasipala weTheku. Selokhe sakwavela ukuthi samalungu MK ama companies ethu afakwe kwi red tape. Umkhonto ungakwazi ukusilekelela kuleso simo esibhekene naso. Yilokho nje bengicela ukukubuza baba. Okay nokulungile baba uzophendula baba Thank you. Okay Shenge Sokalisi Hawe namandla. Right baba Hayi ngiyabingelela lapho kuwena Xolo namandla. Ngibingelele nakubaba Macingwane. Baba Macingwane. Ngizwa kuthi usokalisi Baba. ngiyabingelela Thelisi. ngiyabingelela namshini Yebo. Baba. Hayi baba Macingwane uyazi besinokuxhumana okunye sasizama ukukulungisa kwezinye ingane kwathi maqhubeka isikhathi sengibuya ngiya kuyiloyo wangixhumanise nayo kwase kuphoqa ukuthi kumele ngiqale kuwe nalapho ke ngathi mangizama ukukuthola ngangabe ngisakuthola kodwa ngezwe ke emva kwalokho ukuthi ubungaphathekile kodwa nje sagcina ngidlulisa ukukhuluma kuyena ubaba uNdawo wawunginikele maqondana nezingane lezi ezifihliwe yebo baba Macingwane ngoba ngingenile mina ngiyathemba ngizosidla isikhathi njoba ngingenile mina bamacingwane nesikhalo kakhulu bamacingwane emva kokuthi sasiqale kahle nawe kwalandela no SGS naye njengamanje udokotela uMnqwangu naye waphinda wangathi umuntu ofisa ukuqhubeka lapho ugcine khona kodwa nakuye kwase kustaka ngoba bamacingwane njengoba thina sama TikTokers la emkhontweni ngiyacabanga ukuthi even the media houses ezikhona ngaphakathi kwaleli qembu azikwazi ukufinyelela ebantwini abaningi njengathi sihlangene njengoba sama TikTokers mhlambe noma sifinyelele ebantwini siphelela la ngaphakathi eqenjini sathi masikhuluma sakhuluma ngendaba yokuthi umkhonto awusebenzise ama TikTokers ukuze sizokwazi ukucommunicate nabantu abaseqenjini siphinde silanda abantu abangaphandle kodwa ngendlela okubukeka ngayo it's like umkhonto is only managing the people that are already in the party labantu laba kumele sithole ngabe 2/3 asikhona ukufinyelela kukibo njengeqembu ngesimanga sokuthi ama TikTokers are rejected
uma uzobuka nje noma kuphuma zonke incwadi ezisuke ziphuma kungabalwa konke kubalo abaphila nokukhubazeka kubalwa izinyanga abelaphi nje bendabuko kubalwa abafundisi kubalwa konke okubalwayo angeke uzubone kune correspondence that also addresses indaba nama TikTokers ukuthi sicela ukuthi kube nento kanje ezokwenzeka okanye sicela ukuthi sihlanganeni mhlambe kulungiswe into kanje ama TikTokers they are nowhere. We understand ukuthi politically there's never been a structure maybe esingama TikTokers. However, the role that ama TikTokers are playing within the party, I think it's actually similar to the role that is played by other structures, or even more, if I may put it like that. Because these are the people who stood with the party when it was not fashionable to do so. Last year when we were campaigning for the elections of 2024, these are the people who made sure Guti, all those people who were saying negative things about our party, they were put in place. And most of the people who voted for Umkhonto weSizwe last year, they voted for Umkhonto weSizwe because of what these people were doing on TikTok. Ubaba Ukhomo uyi-witness yalento engiyikhuluma because they were holding all live here on TikTok, teaching ama-lokhuzana, ama-party agent ukuthi uma uyi-party agent wenzani because we did not have the capacity to do so. But these people today, they are rejected, and this thing is painful because we always talk about ukuthi ama-TikTokers kumele kube khona indlela yokuthi we incorporate them into the party so that bezodlala le role ngokusemthethweni benikeziwe le role ukuthi bayidlale. So we had i-hope yokuthi njengoba sase sihlanganile na ukuthi uzoyiphusha lento until izifike mhlambe la kubaba ukuthi there need to be an arrangement because this thing yenziwa Umkhonto baba Mchunu. We need to be fair. Umkhonto got 15%, even though we know it is more. But Umkhonto got 15% because of TikTok. We have people bakwelinye iqembu esingathi manje masingena ku-Twitter. Ku-Twitter yibo ababusayo. But they did not understand ukuthi the voters are here. Ku-Twitter kugcwele abantu abacomplainayo more than abantu abavotayo. Abantu abavotayo bala ku-TikTok. Thina we came here ku-TikTok and we made sure ukuthi noma belibeka kabi iqembu lethu bembeka kabi uNcamalala thina siyaqondisa, siyalungisa. Abantu basilalele, bahamba bavotela Umkhonto. But these people bakhathele babamacingwane ngesimanga sokuthi they've been outcasted. They've been neglected. Right now there is a talk any address no Baba Ukhomo eyenzeke KZN. We need to actually be part of that and setting a narrative that is positive about the party, but we are unable to do so because akunasidingo ngoba vele noma singakwenza lokho asibalekile ngisho kuthiwa siyakhuluma kubantu abantu bazothi bahobani laba ngoba they are not even recognized. So that is the predicament that we have. Some of the issues kumele ngabe azinidi nokuthi size la ku TikTok babamacingwane uzoqondisa lezi zinto lezi sidinga thina because if we were mandated to do this ngabe siyakwenza with the blessings of the leaders of the organization, but we don't do that today because kuyafana babamacingwane noma singakwenza. At the end of the day, the party does not see us the way thina silibuka ngakhona iqembu na the way thina we anticipated as ama-TikTokers. So sengivala babamacingwane ngiyabonga ukuthi even though ungaphathekile kahle uziphi isikhathi ukuthi uze la ukuze sizokwazi ukuthi sikhulume noma mina ngikhuluma okuseceleni not lokho kodwa ngizama ukukupha isithombe ngale nkulumo yami babamacingwane ukuthi if lento esasikade sithi siyayizama okanye ayikade ithiyazanywa ngama-TikTokers ukuthi ama-TikTokers they need to be incorporated into a party so that kuzoba abantu abayi-mouthpiece because we are already an image ye-party thina we portray i-image ye-party either positive or negative, but so far I think we portray it positively because the people are listening to us and they recognize us. However, if kuwukuthi iqembu lathatha le opportunity which is very rare la isebenzise ngabe asithi isidingo sokuthi bamacingwane ube la ngabe thina ama-TikTokers siyakwazi ukuthi siqondise. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu Qonda, ngibona isikhathi sami sesangishaya. Mkhono Bollet amabili Qonda amandla. Mamacingwane wesikwazi kumkhulu lapha kwethu.
beza sithanda ukubingelela kubaba uMacingwane siphinde sibingelele nanama TikTokers akhona. Mina ngumkhize Siphosethu ngiyu deputy national organizer kwi MK Teens in Action. Sinenkinga nathi la esinayo and siqhubeke isikhathi eside sizama ukuthula, sizama ukuthi siyaxoxa nano SG ukuthi uSG uzozama mhlawumbe ukusikhulumela noma ukusilungiselela inkinga le esinayo. Inkinga ke sinayo ithi some members our MK party awayithandi iMK Teens noma lento ifana nokuthi noma suke siya kwama event asuke khona ama MK Teens awabonakali ngaso sonke isikhathi bahleze bezosikhiphela ngaphandle. Bekhona event ebekade ikhona nje ebekade ise showground ubaba Macingwane ngiyacabanga uke wangibona ilaba kade sigqoke iuniform siyabantwana nje esigqoke iuniform lapha ya. Inkinga esibhekana nazo zinkulu kakhulu ngoba kwi MK party ngingasho ukuthi hayi ku MK party ama member awe MK party ngoba ngifuna ungcolisa igama MK yonke ngoba abantu abasihluphayo noma abantu abangasithandi some members ayo iMK party. Manje lento isiholela ukuthi ingane esesizibizile thina kwi MK party zibuza ukuthi yindaba nina niyama leaders zethu kodwa ninga recognizewa kwi MK party. Okokuqala ubaba uZuma le MK party way approve yavumo yaze kwakwazi kuba khona into ekuthiwa nje iMK party ubaba uZuma way approve lonto leyo. Angikhulumi mhlawumbe ngento esayizwa abantu sikhuluma ngento esasikhona ngesikhathi approve ubaba uZuma lonto. Kodwa uma kuzoba khona amanye abe MK party abangayithandi iMK Teens asazi ukuthi sizokwenza njani njenge MK Teens. And njalo uma suke sizama ukuthi siyazikhulumela noma mhlawumbe sidinga usizo abasizwe ngoba sithathwa ezingane kodwa abantu eseseba mobilizile ingane simobilizile ama first voters esaswa mobilizile asaswayisa uma thina singafuneki lapha ngoba manje sekubukeka ngalondlela as if asifuneki manje ngali ndokunye ngike ngibone kuye kube khona isikhali siba khona ukuthi amanye ama member awe MK party afuna ukuthi azoqonywa izingane lezi suke sizirecruitile kuze izingane sikwazi ukufinyelela kwizinto mhlawumbe ezithile. And omunye umphathi ngiyaxolisa nje ukuba mude and futhi omunye umphathi SG uSG OMK Youth League uKatelo waze waposta ngisho into negative about ilento le about iMK Teens. Manje asazi ukuthi simiphi thina as iMK Teens. Besicela ubaba Macingwane aphinda asibhekele kulonkinga esinayo. Siyabonga kakhulu mfowethu. Hey izwakele siyathemba ukuthi bamamele bayezwa ukuze indaba yeni iyenhlakeni ezifanele. Bamacingwane baba angikudedele baba nxa isikhathi ukuze baba uphumule kahle baba. Ngenxa yokuthi baningi abantu engathi bashiye ngemuva. Ngiyocela ukuthi uthathe ilist yabo. Uba note. Mina sengiyozwa ngawe ukuthi sikhona isidingo sokuthi siqhubeke next week Sunday. Yebo baba. Khava laba abangakhulumanga. Senze ukuthi sibe fair. Yebo. Kubantu abaningi kunalabo abakhulumile. Angi-undermine ukukhulunywe yilaba abakhulumile. Kodwa ngiyazi ukuthi mawudedela laba abanye
nabo bazobeka okunye okwahlukile kunalokho. Yebo. Ngiyozwa ngawe ke mfundisi ukuthi niyasithola indlela thuba lokuthi nikulungise lokho. Angiqale ke uyama-teens. Yebo. Eyama-teens ngibona sengathi it's just a practical problem. Ekufuneka siyilungise sonke, siyilungise nawo ama-teens. Njengoba nje ngikwaZulu Natal, ngiyazi ukuthi kukhona ama-teens, ama-MK teens. Kodwa na ungibuza ngobuholi bama-teens, angibazi. The reason is abukaze bufike kimina either ngokwencwadi ebhaliwe noma bufike ngomlomo buzozethula. Sisemqoka ke leso simo ngoba bonke abantu nangabe sibezozethula. Umbuzo wami oqala uba ukuthi ninayo yini constitution? Ithini constitution yenu? Uma ningenayo i-constitution, ninawo yini ama-terms of reference? Uma bengenawo abantu, asibaqoshi. Siyabalekelela ukuthi bakhe ama-terms of reference. Sibakhela phezu kokuthi ayikho inhlangano ephelele ngaphandle kokuthi ibe ne-constitution. Kodwa uma sekuyi-structure senhlangano, kungaseyona inhlangano ephelele. Noma ingenayo i-constitution ngoba isuka i-subscriber kule constitution enkulu yalenhlangano e-affiliate kuyona. Kufanele le nhlangano ke iyakhela ama-terms of reference ukuze kungadideki umuntu ngokuthi i-role yabo yini. Ngoba ama-terms of reference athatha indawo ye-constitution, acacisa i-role yaleso structure esakhiwe ngaphansi kwe-structure esikhulu. Uma ke engangisiza okade ekhuluma la, umnikeze inombolo yami mfundisi, angithumelele nje into noma ku WhatsApp noma kuphi into nje ezokwenza ukuthi silikhulume naye ngqolo ludaba. Ngiliphendula la nje ngoba luqhamuke khona enkundleni yezokuxhumana. Otherwise kodwa funa ukukhuluma naye ukuze ngikwazi ukubalungisa, bakwazi ukusiza nathi. Sikwazi ukuthi sibamanage, sibafake nasenhlelweni okudinga ukuthi bangene kuzona. Iphuzu lesibili engifuna ukungena kulona ngihlehla ileli phuzu elibekwe uShenge. uShenge allegedly. Cha Shenge undawo uyangikweleta umhlangano ngalo lolu daba lolu engalishiya kinina naye. Uyangikweleta umhlangano wokuzoxoxa ngalo lolu daba ngoba sebeke bangithinta abantwana. Nabo befuna ukwazi progress ngithi hawo ngoba udaba ngangilishiye kummeli nje futhi uyena osemqoka ezintweni ezifana nalezi. Manje sewubaleke kanjani? Ngakho ke ngizoliqhuba naye bese ngikufaka nawe Shenge silixoxe if necessary siyolibamba ngisho na ku WhatsApp call ukuze sikwazi ukukhuluma uzwe nawe ukuthi uthini malana nalolu look acceptwa kwama TikTokers. Ngingamangala nakungakhona umholi sorry kulungile baba. Ngithi ke ngingamangala nakungakhona umholi womkhonto wesizwe ongekasibona isidingo sama TikTokers.
ikakhulukazi ngingamamangala nangabe ama-TikTokers engavalelwa ngaphandle kumkhonto wesizwe. Angikuboni kanjalo mina. Kodwa ngifuna ukuthi ngiyilungise la indaba. I-communication ayikho eyehliselwe phansi kuma-provinces and regions. I-communication yenziwa at national level. Ngakho-ke uma ama-TikTok kuzofanele ukuthi udaba lawo silungise. Funeka silungise at national level. Kodwa ngacontribute mina Shenge ngokuthi idea yokuqala eyokuthi TikTokers must be organized. Ngasho futhi ukuthi ukuze nibe organized nani nidinga ukuba nama terms of reference. Lento engiyikhuluma kuma teens ngama terms of reference la kilena ngayikhuluma hayi namhlanje. Kodwa futhi ngalekelela ukuthi siwa draft ama terms of reference. Ngakho ke okusele kukunina no national ukuthi discuss lama terms of reference. Uma ngibuza ke la kuNandi ukuthi kwenzekani uthi uNandi hayi kwasala ukuthi nixoxe nalabo baka national. Ngiyacela ke mina ukuthi qhubekani phela nixoxe nabo. Kodwa ningasilahli thina kwaZulu Natal siyanidinga. Futhi ningasithathi ngokuthi sinilahlile, ngeke sinilahle. Yize singeyona singenayo i-communication e-direct okwamanje. Kodwa kona lokho esikwenzayo nani kusebenza kakhulu kabi. Lokhu nje kokuthi manihlangabezana nezinkinga nisithinte sibone ukuthi ingalungiseka kanjani. Nalokho ukuthi nakunovo enifuna ukuthi siphefumule kulona nisinikeze inkundla yokuphefumula. Into enkulu kabi leyo. Ngeke futhi siyeke ngenxa yokuthi anikavumelani no national ngalutho. Ngeke soqhubeka. Yingakho ngithi kumfundisi noma ngabe next yingakho nje okokuqala umfundisi uthe maye ngithinta ethi uzwa lezi indaba ethi singehlangane yini ngathi mina mfundisi feel at home. Na ubona nje isidingo sokuthi sihlangane leso sidingo noma ngabe yini feel at home. Ngakho ngeke sinibalekele nina ma TikTokers omkhonto wesizwe. Ngeke esikhundleni siyolosinisekela nje nize nifike ezingeni la ni recognizewa njenge structure somkhonto wesizwe hayi njengama individual TikTokers. Ngiyayibeka kali lapho ke leyo. Kukhona lo othe ama companies abo afakwe i-red tape la eThekwini. Zimbili indlela engingakhuluma ngazo. Eyokuqala yokuthi uma ngaba amalungu omkhonto wesizwe ehlukunyezwa umasipala noma uhulumeni weprovince funa siwamelele siyithathe aphi imetha yabo. Kodwa ngaphambi kokuthi siyithathe aphi imetha yabo kungadinga ukuthi ngimbone lo okuyena ekade engithinta uthe ubani umgcini Ngcongo. Uma ke kungathi nasesiphuma la mfundisi umnikeze inamba yami naye angithinte khona sizokwakha i-appointment azokwazi ukuzosinikeza i-statement esisekela lokhu akushoyo. Ngoba kuyafunakala ukuthi sizwe ukuthi waye applyelani ukuze abone bebekwa ngaphandle. Uma kukhona abanye asinikeze futhi ukuthi obani njalo njalo kuze singa represent yena yedwa kanti yena wazi abaningi.
ngiyocela ukuthi angithinte kanjalo. Ukhona omunye ombeke la kuzosebenzisa igama olibizile uthe uFix. Yes baba. uFix ubuze kakhulukazi ngendaba yale online ukuthi sivulekile yini yona. Ngiyakubona okunye akuphawulile kodwa umbuzo wakhe ubuthe ngqo buqonde ekutheni i-registration online isivulekile yini. Lami ngangizwe kuthiwa ivulekile kwaze kwathunyelwa nama-guidelines. Manje-ke inkinga isuke bese kutheni mayifika kithina akekho kithina oyeyaqhamuke ezofuna lolu sizo alifunayo uFix. Ngakho-ke akuzukwazi ukumchazela ngimbekele ngokuphelele except ukuthi ngokwazi kwami yavulwa i-online registration. Bakhona nabanye ngabezwa bethi bona sebeke bayisebenzisa. Ngiyaxolisa wemfundisi kunjoba ngishiya Kulungile baba. Kulungile baba. Kulungile baba, phuza amanzi baba. Nami ngiphuza wona ngishaya umkhuhlane nami baba. Nami ungiqala izolo nje ngiyeza ukuthi hayi ungibambile. ungasho uthelelwe yimi. Ngiyaqala Hayi. Akwazi baba. ngithi-ke akayizama uFix. Uma ingamvumeli abuye alo ngithi uFix akayizame i-registration online. Uma ingamvumeli abuye futhi naye eze kumina ngimxhumanise nalaba abakwa-organizing ngoba yibo abaphethe loluhlaka lwe-registration online. Sinayeke nathi u-provincial organizer uReggie Ngcobo. Nangiqeda nje la ngizombuza ukuthi iqinisile yini ngithi yavulwa ngoba ngangizwe ngaye kodwa nami ngayithola i-communication ngakuthola ukutshengisa ukuthi thathwa ziphi inyathelo na uzoregister online. uFix-ke angangithinta siyilungise leyo nto ingazi ibe yingxaki exakile ngalomkhondo. Naye futhi usengasebenza ukudlulisela phambili lolu lwazi. Nani nje mfundisi ukhoma nabo allegedly nonke ama-TikTok kufanele ukuthi siyilungise lento yokuthi nibe nalo lolu lwazi lokuthi sinyathelo sini umuntu angasithatha uma edinga ukuregister online ukuze nibasize abalandeli bomkhonto. Konke lokho singakulekelelana nani. Cabanga ukuthi ngoba unandi ukhona angayidlulisa zonke lezi zinto ngoba uyezwa naye njoba zibuzwa nje. Ivuliwe. Engakwazi ukuregister online. Ivuliwe kodwa ufuna sibathumelele ama-steps lawa athathwayo. Okay. Angithi athunyelelwa ama-steps. Ube confirma unandi ukuthi yebo ivuliwe. Kodwa sizonithumelela ama-steps athi athunyelelwa thina kwi-province. Ukuzeke nani nibe nawo zinganixaki lezi zinto uma nibuzwa abantu. uShamase uShamase uthi asiphakame silungise. Ukuqala ukhuluma njengawe mfundisi ukuthi asivule indawo yokuxhumana ikakhulukazi okuzobekwa kuyona nezikhalo. Nathi kambe ikhalo go national. Basho la kwi-province. Okay. Engingagcizelela mina
iloku kokuthi use-appointiwe umuntu waka-communication la kwi-province. Sekusele ukuthi simthatheke manje simethule kubuholi obufanelekile. Uma sesimethulile ebuholini obufanelekile, sizobe sesimethula nakinina ama-TikTokers nasesidlangalaneni. Ngicabanga ukuthi uma siyohlangana next week mfundisi, uma uyoyivula le nkundla na next week, cabanga ukuthi siyobe sesimethulile kubaholi. Siyobe sesikulungele ukuthi simethule nakinina. Okuyena umuntu ozosiphathela i-communication. Uzoyiphatha e-legislature, ayiphathe nangaphandle. Uzoxhumana futhi nalaba ba-national. Uma-ke sesakha inhlaka zakhe zokusebenza, ngicabanga ukuthi siyolifaka-ke naleli office enilishoyo lokuthi abe khona nje umuntu ukuthi abhekane nezikhalo eziyoqala kinina ama-TikTokers nayiqhamuka kinina nje ayithole loyo muntu nixhumane naye. Kodwa kuyobe kuvuleleke nakunombani onesikhalo ukufaka isikhalo sakhe lapho. Ngicela uqala lapho awungiphinto yoku ususa isikhwele. Bamacengwane kusela ka communication baba. Kuya communication ngicela ukubuza ngoba iyasithina thina ama TikTokers ne. Lo muntu lo enithi seninaye enim-appointile, lo muntu loyo nimbone kanjani? Because umkhonto wesizwe national sinenkinga babe yodwa ne yokuthi umuntu wafike wazi ukuthi umkhonto wesizwe ukhuliswe yini uwena bamacengwane. Umuntu owazi ukuthi uTikTok wadlala enkulu indima umkhonto wesizwe uwena baba macengwane. Uma ngabe sesiya ka communication, ingakho ubona uTikTok ungafakwa ndawo futhi indaba yawo nje ingangelo kwangempela. Lonto baba leyo okusho ukuthi ukusebenzela emuva kumkhonto wesizwe. Uma ngabe uzothi uma ngabe ufuna ukulungisa into ulanda umuntu ongakaze aze abe ingxenye ye-communication before, ngoba lonto le endapha ureporta kumuntu yena okuthiwa ngisa-appointa wena njengamanje kwa-communication waKwaZulu-Natal athi yes hayi ngiyavuma, kodwa akayi-understandi kwayanto loyo ya-communication ukuthi yini. Before bamacengwane sa-campaign bekuba easy mangabe ukhona something ephumayo emkhontweni ukuthi kunikezwe ama-TikTokers kube yiwona aspreada loyo nto leyo. Bekwazi ukuthi communication yethu ivaya kalula ngoba njengamanje umkhonto wesizwe unayo communication. Kodwa umbuzo omkhulu ukuthi bamacengwane, njengoba amacengwane ukhona, mawubhala incwadi njengosihlalo waKwaZulu-Natal, masuyibhala incwadi uyisa kuphi? Uyayiqeda incwadi uyibhala iya kuphi incwadi? Uliqinisesa singakanani ukuthi incwadi loyibhalile iyafinyelela kumalunga aKwaZulu-Natal? Ingenxa yokuthi i-communication iyalekha kakhulu. Siyasaba bamacengwane ukuthi if ukuthi ukhona umuntu enimbona ka communication engathi baba mhlambe nathi sikaba TikTokers nabanye ningasibiza nithi besicabanga ukufaka kuba simbone ukuthi lo muntu lona sizokhona yini ukusebenza naye, ngoba kwesinye isikhathi kwayinto ukubhekelelana, into obucomrade ukubhekelelana ukucabangelana ama-groups ayukhulisa umkhonto wesizwe baba. So phinde sibuye futhi sihlale sodwa futhi sikhombane sodwa futhi. Siyacela baba macengwane ya communication yaKwaZulu-Natal, qinisekisani baba ukuthi umuntu enimfakayo ka communication yaKwaZulu-Natal umuntu ozokwazi ukuthi asebenzisane kahle nazo zonke inhlaka. Kodwa siyafisa ukwazi ukuthi iyiphi indlela eniyisebenzisile ukukhipha lo muntu loyo waka communication. Ngiyabonga baba. Ngiyabonga mfundisi. Angiqale nje ngokuconfirm istatement sakho. Statement sakho si-accurate sokuthi ngangumlandeli omkhulu wama-TikTokers. Ngoba inhliziyo yami yayingekho ngale. Yayingapha.
kwakusela Yebo. umzimba ngale kwakusela umzimba nekhadi manje ke kodwa ngibuka nisinenebula angiye ngibuke namhlanje ke yingakho ke kodwa ngawahlonipha ama TikTokers ka omkhonto wesizwe ngoba ahamba ngaphambili ngaphezwa noma umuphi omunye wayezama ukukhuluma ngenye inhlangano awa nje umkhonto nani united nikhuluma into eyodwa ehlangene ni accurate manje ke namanje asikwazi ukulahla leso sikhali yingakho ke ungizwa ngisagcizelela ukuthi akekho umholi womkhonto wesizwe engicabanga ukuthi angabeka ama TikTok ngaphandle kwenhlelo ze communication ngabe kukulukhulu kakhulu lokho ngicela ke mina ukuthi siliphushe lolu hlelo ngoba siya ku 2026 manje siliphushe lolu hlelo lokubonana no Comrade Nhlamulo uma ku necessary nami ngizosifaka isandla sokukhuluma naye nje ukuthi akanibone phela ukuze sikwazi ukuthi sonke sikhulume ilanguage efanayo mayelana nombuzo ukuthi uappointwe kanjani umuntu waka communication njengoba wazi mfundisi asinalo igunya lokumappointa thina uappointwe national engingaqinisekisa kuwena engingaqinisekisa ukuthi ngesikhathi lifika lolu daba kimina ngacela ukuthi bangilinde ngikhulume nomongameli iqala banginikeza ithuba ngasho kumongameli uchabe ngilifunela nje ukuthi angicacisele ngalomuntu okuthi uya appointwa angicacisele ukuthi uyasazi leso sinqumo uyingxenye yini yesaso uma ke kwenzekile lokho sengiyoqhubeka uma ngabe umongameli engakwazi sengiyoqhubeka futhi ngikhulume nalaba abebe ngitshele lolu daba ngicela ukuthi haya ke bami impendulo kamongameli yathi yimi engikhipha umyalelo yokuthi lo akasetshenziswe kwa communication esishaya umthetho bengingashongo ke ukuthi uzosebenza nolwangaphandle udaba kodwa ngenkulumo yakho ngiyasibona isidingo sokuthi asebenze nane provincial detachment ne unit ayikhandayo ayikhande kube i-unit ye communication ezosebenza internally within the legislature and externally in the party kodwa ngingakwazisa ukuthi akuyena umuntu ongaziwa emkhontweni akuyena futhi umuntu ongaziwa kwa communication ukhona kwa communication kuphela ukuyimedia communication la engimaze khona kodwa ke angikholwa ukuthi la kwaZulu Natal uyohluka entweni yethu esinsista ngayo ngoba ipolice phela iphethwe yithi la yithi esiyobe simlawula ukuthi xhumana nobani xhumana nobani xhumana nobani nama TikTokers sengiyowafaka lapho ekutheni sinobudlelwano nama TikTokers asizubhidliza esikhundleni sifuna ukuthi enhance ngendlela abukhulise lobo budlelwano ngokusebenza directly nama TikTokers ngoba sinawo amagama ama TikTokers sesiyobe simnikeza ke amagama ama TikTokers
siyabazi abanezinkundla, siyabazi esingaxhumana nabo ngoba kukhona izinto esifuna ukuthi bayiphushe noma bona befuna utho lokuyiphusha. Sizokwenza lokho. Ngicela nje sibekezelelane, but kwamina ngeke ngi-explain i-approach except lengizwa engiyishoyo ukuthi ubevele kwa-communication. Futhi nani nasenimuzwa, ngicabanga ukuthi niyokwazi ukuthi nimbone, nimuzwe ukuthi yilo, ngoba hayi ukuthi iqhaza lakhe belilincane kwa-communication, nalo belilikhulu. Yebo. Hayi futhi ukuthi yena academically mfishane, naye unamava akhe kwa-communication. Nawubuka nawubuka nawe i-CV yakhe njengoba bangithumelela phela. Nawuyibuka nawe uyayibuza ukuthi bangakanani abafika kulolu hlonze lokuba uyena ozoba uhead of communication. Akuyena ozobe communicator, yena u-head of communication. Uzoqasha ke ngaphansi kwakhe unit members okuyibona abazocommunicate ke la besobaxhuma nani ke, kodwa naye somxhuma nani na ukuze nazi ukuthi nangu uhead. Mhlawumbe futhi nanifuna ukuthi nim interview njengami, angisho uku-interviewela kumqhashi, niyomcela futhi, niyomcela ukuthi nimbeke la nikhulume naye. Maye vumileke uyokhuluma nani, maye ngavumi uyofuna nami ngisazi isizathu ukuthi yini ayibalekelayo. Ngicela ukuthi ngilibeke lapho lolo daba lokwakha inkundla yokuthi nikwazi ukuthi nikhulume nathi, nokucela ihhovisi lokubika. Ngiswileke inkulumo eningi ebikhalisa uShamase, ikakhulukazi lese siqedile yokuthi ama-TikTokers iwona ayi-first kumkhonto wesizwe. Ngiyavumelana naye, ngeke sikushintshe lokho Shamase. Uke waphawula-ke nangendlela yokuthi kwesinye isikhathi kuke kukhulumeke la ku-TikTok sekukhulumeka izinto sengathi azisezinhle kahle, sekukhulumeka kabanyana ngenxa yokuthi ayikho inkundla. Kuyezwakala mina-ke ngimubi kakhulu emhlabeni. Mangiqala nje ngikhuluma, ngibuye ngikhulume nangezinto zase-South Africa. Ngithi ngiqambe ngingena kweze-constitution yomkhonto wesizwe, ngibe sengiqalile kwezase-South Africa. Ngeke umphuce umuntu ilungelo lakhe ngokwama-human rights ase-South Africa. Kuma-human rights ase-South Africa kukhona iphuzu elisemqoka le-freedom of speech. Sorry manje maningi ama-freedom kulokubuya amaningi la kumina. Khona i-freedom of speech. Yebo. Khona i-freedom of choice. Lama freedoms lawa are very fundamental. Ngeke ungiphuce nje mina Willis Mchunu i-freedom of speech ukuthi ngikhulume emphakathini into ecatshwanga yimi Willis Mchunu. Nawo ama-TikTokers, they are human beings. They are covered by those human rights. Ngakho ngeswaphuce lelo lungelo. Kona kuhle ukuthi nawo siwakhuthaza ukuthi inkinga naseziningi eniyibonayo asikhulumeni, singazibalekeli ukuyikhuluma ngaphakathi. Bakhona abanye bethu abayothi nangabe nixakekile nathi silifake izwi njoba eshilo nje uShamase
nami sengizolifaka izwi elikhuluma nomongameli ukuthi mongameli naku kungathi ama TikTokers awakutholi ukujabula kodwa ngiyoya kumongameli sengehlulekile ukukhuluma noNhlamulo ngenzela ke nje ukuthi kodwa kuhle kona ukukhuluma ngaphakathi sibonisaneni kuze kuyofika la esibona khona ukuthi siyehluleka kodwa ngeke sibaphuca abantu ilungelo lokukhuluma ngimuzweke ekhuluma uShamase ngephuzu lokuthi ngathi wena uyahlehla angazi ke ukuthi ukhuluma ngubani uShamase nayithi wena uyahlehla bamacingwane bamacingwane mina ngiyiqhaweni namandla unkunzi kayihlehli hlehla ngoba kuthanda yona ngiphendula uShamase lapho ukuthi mina Gomo ngiyiqhaweni namandla unkunzi kayihlehli kuhlehla ngoba kuthanda yona amazwi ami lawo bayazi abafowethu uma ngisho qhaweni namandla unkunzi kayihlehli kuhlehla ngoba kuthanda yona hayi ngokuthi khona isimo esihlehlayo ngoba ithanda yona I see usephendulile kwale nkosi ngiyabanga ukuthi usumphendulileke ngoba mhlambe udaba engalwazi wena olwaziyo kodwa usephendulekile nami ngibona ngathi ngiyaphenduleka uma wena uphendula ya bekuyiloko nje uma kukhona engikushiyile ngoba ziningana izinto akhulume ngazo uShamase noFix mhlambe nakukhona ebebefuna ngikuphendule engasakuphendulanga ngenxa yesikhathi nami ngiyeza ukuthi angisekho esimeni njoba sengiqala ukudidaka nje ukuthi freedom of speech sekukhona ama freedom amaningi sekutshengisa kona ukuthi mhlambe sengikhulume ngokweqile ngiyacela Shamase Babukhomo uma kungenzeka mfundisi yebo nawe usibona nawe isidingo ungitshele sibuye next week Sunday yebo ngiyobe sengcono kakhulu izolo bengakwazi nokukhuluma kodwa ngikulapheka hayi sengingcono kakhulu kusasa ngizobe ngiqeketha ngizobe ngicula futhi kusasa ngendlela esengingcono ngayo kodwa ngicela sihloniphe impilo singayithesti nayo ngixolise kulabo abangangenanga ngibonge nje kuwena Babukhomo ukuthi mawubona izinto uyithathe ungithinte okwesibili uyibeke la enkundleni sixoxe yebo usemqoqo lo nakuwo wonke ama TikTokers ngilindele lokho thina siyabantu abama politicians isikhathi esiningi asazi okuyikona okufunwa uTikToker ngakho ke thina siyolindela nini ukuthi hayi naku ke lokho ngikubona kufanele kube senkundleni kaTikTok bese siyalandela ke lapho loyo oyosho I guarantee ukuthi akeke siyomcekela phansi singamhloniphi kodwa ebesidinga ohlelweni lwaka TikTok njoba nakuwena ngakuqinisekisa ukuthi cha uma nje ukuthi uyalifuna lo hlelo mina sengiyakuvumela futhi sizolwenza namanje ngilikhulumile nje ngalusho ukuthi lukhona lo hlelo ngalicacisa uNando kuyena oyangixhumanisa ugqume wahlala nje abanganambuzo ukuthi olwani lolo hlelo ubengazi nokuthi sokhuluma ngane efika la imanga imchazele esefika la ukuthi ingxoxo yami noBabukhomo yayihamba la kodwa ngoba uyena oshayela uhlelo nami ngizolalela yena ukuthi ulisaphi kuyimakodwezwa la ukuthi kanti sasikhulume ukuthini ngenzela ukuthi ke akeke siyomcekela phansi kuma TikTokers sinidinga as of yesterday asingeke nje size
silimaze isikhali somkhonto ngaleyo ndlela. Ngiyabonga kuwena mfundisi, bonge kakhulu ngethuba. Kodwa ngibonge futhi nokuzwa ukuthi nakuba thina nawe siye sixoxe kuphela u2 hours. Kodwa cha namhlanje umkhuhlane nje kuphela. Akubona ukuthi asikho leso sidingo. Now 2 hours ushaya next week. Siyabonga kakhulu nje baba. Fundisi. Ngiyabonga. Ile logo baba mhlambe ishangazi baba ukuthi uzokwazi ukufaka lelo amalogo lawa amaningi kuke wakhala ufix ngendaba amalogo. Yes baba. Uqinisile ufix. Hey. Cha. Ya ngisuke ngalibhala kulayini ongezansi. Hayi ngizoliphenya. Kunomthetho kodwa omile waka TikTok. Waka MK. Ayisetshenziswa omunye umuntu ilogo yakwa MK ngaphandle kwemvume ka MK. Loyo mthetho umile nje ngqo. Lokhu kokwenza ukuthi abantu bawasebenzise budedengu baze babe nama variation omkhonto anganele angawona afana nawo omkhonto. Yikona ke lokho kwakuvikwa ngemvume ngoba yinye ilogo yomkhonto awamaningi funa sistike kuleyo logo yomkhonto. Ngiyocela umuntu ufixa angilekelele ngalaba ubabalile abanye kodwa angilekelele nangabanye uma enaba abanye ukuthi wobani laba aba abuser noma aba misuser ilogo yomkhonto wesizwe. Ngane zakwethu ivele yanqamuka ke ngicabanga ukuthi mhlambe inetwork noma mhlambe something ngane zakwethu. Ake sibonge kakhulu bafowethu. Ngicabanga ukuthi wonke umuntu namhlanje ukwazi ukungena uphendulekile ngane zakwethu. Sinethemba lokuthi mhlambe next week noma mhlambe phakathi nesonto siyobona ubaba Macingwane ekulameni kwakhe ukuthi ululama kanjani kodwa nginethemba ukuthi sizoba naye yona ngebuyo baba. Anguthi network evela siqala. Baba Macingwane. Mfundisi. Kusho ukuthi network iyasihlupha la. Hello? Yeah baba. Hayi baba, yes baba yezwakala baba, yezwakala impela. Ngithi network iyasihlupha ngingasavalelisanga kuwena. Angikuthandi lokho ngifuna ukuhamba kahle. Ngithe kulungile mfundisi good night ulale kahle. Kodwa bengithe ngicela ukuthi ufix naye umsiza angixhumanele ungixhumanise nami ngo WhatsApp. Anginikeza abanye laba ababalile abafake nabo kodwa labe sengibezwile sengizobabheka nami ngibabone ukuthi benzani ngelogo yomkhonto. Kodwa abanye bathi besebenzisa ilogo yomkhonto izinto abezenzayo zibe yihlazo emkhontweni wesizwe. Kukhona nje engiyonako okuyofanele ukuthi ngikhulume nangabe kuyindaba egudwini. Ihlazo lelo. Ihlazo elikhulu kabi kufunakala abantu bakhulunywe kabi ama members omkhonto wesizwe ngenxa yezenzo zabo. Ngicela ke ukuthi sikudlulise nje lokho babukhomo kinina nonke ama TikTokers ukuthi we don't condone anybody womkhonto wesizwe ukuthi ahamba ayosebenzisa ilogo yomkhonto wesizwe bese kuthi okwenzeni kwakhe acasule amanye amalogo omkhonto wesizwe. Kodwa ke sizokuphenya lokho ngizokukhuluma ngokuzayo ukuthi kuyobe sekumi kanjani. Ngiyabonga. Hayi. Siyabonga kakhulu baba Macingwane. Siyabonga nje kakhulu nje baba.
Hayi phumula nje baba. Sinethemba lokuthi kwelizayo iviki sobe sinawe. Ngoba right ungumqemane. Siyabonga nje kakhulu baba igcine baba inkosi. Yebo. Ngakhulu abalaleli bonke abafunile nabangaphumelelanga. Yebo. Bonke siyalalela ngokuzayo. Hayi siyabonga kakhulu baba. Yebo. Yebo. Baneza kwethu. Sibonge kakhulu bafowethu. Sibonge kakhulu bamacingwane ebekanye nathi. Siyathemba ukuthi noma sibe sincane isikhathi kodwa ukulu kakhulu ngiyazi ukuthi abanye benu bekukhonde befisa ukubeka ukhona imibuzo befuna ukuba nayo kodwa nami nginethemba lokuthi next week uzobe right. Ngiyacela bandla mawukuthi awungenanga ungafili sorry. Kube ngahlambe uvalelekile cha awuzange uvaleleke isikhathi ebede sinaso bisincane kakhulu bamacingwane impilo ayinhle kahle. Nakimi nje ngane zakwethu ngishaya umkhuhlane kodwa hayi ngizosonqoba ngane zakwethu. Siyacela bafuthu ukuthi senze sure ukuthi ngeke ngithi mina umkhonto wesizwe ungowami, umkhonto wesizwe ungowakho, umkhonto wesizwe owethu sonke. Ngibe nesinqumo ngisithathile mina Sithembiso Khoma. Engekho futhi umuntu ongiphushayo, engekho futhi umuntu ongiconvinceile ekutheni mhlambe ayekho umuntu angiconvince mina. Kodwa mina njengokhomo ngibe nesinqumo ngisithathile mina. So ukuthi umkhonto wesizwe mina ngiwakhe angazi ngingabala ngikuthiwa nginesikali ngakala ngithini kodwa umkhonto wesizwe ngingomunye wabantu abawakhile. Into engilimaza nengiphatha kabuhlungu kakhulu ukubona umkhonto wesizwe ubulawa usuku nosuku. Ngesikhathi sibheke ngabo April kanje yayikhona into ekade ithi umkhonto wesizwe kumele kushaye uDisemba kuphelile ngawo. I think mhlambe nawe uzobona ke futhi nawe izimpi ekade zikhona emkhontweni ukuthi impi ngeke ikhona ngayo ibiqeda ngomkhonto wesizwe futhi akusho futhi namanje ukuthi sekuphelile ngomkhonto kuphelile izimpi still isekhona izimpi kodwa ngibone mina njengokhoma kungekuhle ukuthi umkhonto wesizwe ngihlehle izimo zingekho right ngibe nami ngicine futhi nami sengilekelela abantu nami abathi umkhonto siyawubulala ngoba phela ukuthula ubukele nombono ukuthi yonakala kwesinye isikhathi nawe usukuvumela abantu labo ukuthi abaqhubeke bayibulalini. Umkhonto wesizwe kube mhlambe angizange mhlambe ingxenye yawo ekwakheni umkhonto wesizwe ungabe mhlawumbe anginendaba kungaba yikho into ethi ngabe ngithi hayi akwenze okwenzakalayo. So uma ngithi mina ke umkhonto wesizwe owami owakho wethu sonke ngisholo ukuthi ke nawe mntakamali la ukhona zama ukuqhamuka nesolution nawe la ukhona zama ukulungisa and ama complaint nezimpi eziningi ayisincedi ayisise phambili. Bamncamalala okwangifundisa something ngaba nobusuku nje obubodwa naye angena khona ngo4 ekseni ntambama wazophuma ngabo 2 ekseni elayela nje ama complaint abantu okugcwele yazuzibona abantu ba-complain wathi umesuka lapho wathi naze nangiphoqa nonke yabona kodwa abantu bebeqephuza kakhulu wathi naze ngiphoqa nonke phakathi kwenu akho kusho yiwani umuntu ongithembisayo ukuthi babunqamalala sizobuya nawo le province babunqamalala senza sure ukuthi umkhonto wesizwe uyawina nonke niyakhala yabo. So lonto leyo ke ibuya ngikhumbuza ukuthi yazi ake sizame bafowethu ngawo wonke amandla ukuthi at least bafowethu sazi ukuthi bamnqamalala naye yonke imithwalo asinamthweso nathi esibona kuyaleka cha phambi isandla usho ukuthi hayi la kuyaleka ukuze ukwazi ukuthi okungalungile kukwazi ukulunga. Asizameni ngawo ngamandla ngane zakwethu ukuthi ezinye izimo siyayisolva ngane zakwethu. I-high command sifisa ukuxolisa kakhulu futhi kuyo. If ukuthi kuyi-high command uyazazi wena ukuthi uright akumelanga mawulimala ulimale uma ngabe thina sikhala ngani sithi high command umkhonto yawubulala ngoba sibuka lento kungabi nandaba sibuka lento kungayihluphi ngezinto ekungabe ekukhalwa ngazo asiboni nisondela nakuzo. So leyo nto leyo ke yenza kuthina sibuye ngazi ukuthi umkhonto wesizwe anokhathalele aninendaba nawo. Siyacela ukuthi ke nani mangabe nisizwa sikhuluma kodwa nazo ukuthi mawuzazi ukuthi uright yabona inembeza wakho nawe uclean yabona lento ekhulunywa ngathi okhona bayikhuluma ngathi uclean
ungafili sorry. Umuntu kuphela ongafila sorry umuntu ngampela, yabona, naye uzazi ukuthi unesandla kuyona yonke into ebulala umkhonto wesizwe. Ingakho mawuthi ubhekisise kahle imibuzo eminingi la ebikade ikhona baba Macingwane umuntu okaZulu Natal, kodwa umuntu ubhekisise imibuzo eminingi la ebisikhomba khona phezulu ku-national. Lana ke nathi ke kuba nzima kakhulu nakuthina ukuthi ke siye kubo laba ba-national sikhulume nabo ngoba abanye babo ababambeki, abanye babo abasazi nokuthi thina siyini. Mina angimthandi umuntu mina ongangihloniphi ngoba ngiyamhlonipha mina umuntu. Angimthandi umuntu ongangihloniphi ngoba ngiyamhlonipha mina umuntu. Kodwa uma ngabe sengizwe ukuthi angirespecteki la, manje inkinga enkulu ukuthi umama mina wangifundisa into ethi, yabona mntanami, ukuze ube omdala akahloniphe omncane, omncane ahloniphe omdala. Uma ngizokunikeza respect mina wena, kodwa wena unganginikezi respect, enkulu inkinga leyo. Kodwa kumele inhlonipho sinikezane nawo. Inhlonipho esinikeza nina high command phezulu, sinikezeni phela nathi, yabona. Ningafuni sinipraise sikhulume kahle ngani, kodwa nina ningafuni ukwenza into eqondile. Sazini ukuthi singabantu, nehle nize ebantwini nikwazi ukuthi nilungise. Sibonge kakhulu futhi bafowethu nangobaba uThoni Yengeni as u-deputy president. Siyabonga kakhulu nangaye ukuthi bamnqamalala amdonse ambeke. Nginethemba ke njengokhomo, le ngikhuluma njengokhomo le, ungangizwa kabi, le ngikhuluma njengokhomo. Nginethemba njengokhomo ukuthi ubukhona bakhe ubaba uThoni Yengeni kukhona nje izinto azoyifixa nje ekumele ayifixile njengo-deputy president. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe naye ukukhala kwabantu nezikhalo ezikhona nabo bayazizwa ziyafika kubona ukuthi akukwazi ukuthi abantu bomkhonto wesizwe bangakhala ngento eyodwa, kodwa kuthula ngathi akwenzeki. Siyafisa ukuthi ke izinto esikhala ngazo masibone mazenzeka, into esikhala ngazo masibone makwenzeka. Kwesinye isikhathi abantu abaphezulu high command abaye kumona lento yomona ikhundla ibuyihluphe ngoba ibuye yenza ukuthi umuntu afune isikhundla lesi aphinde futhi afune lesi, yabona, aphinde afune lesi. Loyo nto le automatically yenza ukuthi ugcine ungabe usakwazi ukwenza umsebenzi wakho ngendlela okuyiyona ngoba uthe mangabe ungena wafuna izikhundla eziningi, kuthiwa uhlamba useparliament, ngenze example useparliament, kodwa ngala ku high command futhi kunesikhundla futhi okuso, yabona. Ngeke uzuphase kuzo zombili, kukhona uzocompromise khona. Kanti abantu bomkhonto wesizwe bayasidinga leyo ndawo leyo. Siyafisa ukuthi ke high command ikubuke futhi nakho lokho, even nabantu esinikezwa bona angabi obhululu nobuchomi nobani ngoba kwesinye isikhathi buyishaya. La ngenze example ngena ngathi mina kunabantu la abawosomabhizinisi bomkhonto wesizwe abasupport umkhonto wesizwe ukuqala becampaign bekukhishwa imali zabo kwenziwani ngiwa ku-Orlando Stadium. Osomabhizinisi bomkhonto wesizwe kade sibabona besi-avela besibabona. Uma umkhonto wesizwe uzoqhubeka uthatha abantu abangawona, yabona, kade singenabo mhlawumbe before ubabeke kakhulu phezulu, lo muntu ngeke azazi lo muntu ukuthi kunabantu ekuthiwa osomabhizinisi bomkhonto wesizwe ebekade begijima si-campaign. Kodwa umuntu osuke ekhona emkhontweni uyazi ukuthi kunosomabhizinisi bomkhonto wesizwe, abantu esibadinga labo usuku nosuku, abantu labo esibadinga nje siyabadinga. Okusho ukuthi abantu ekufunza ube labo banali ofisi labo ezosomabhizinisi, yabona, banayo indima, ikhona la khona umkhonto wesizwe ubabeke khona ngoba abantu labe kwi-campaign yethu sibadinga kakhulu labo bantu labo. Asikwazi namhlanje ungabacabanga osomabhizinisi bomkhonto wesizwe ngoba abantu laba abazinikele bengaphushiwe umuntu ngesipamu, kodwa abantu laba abayinikele bona ukuthi thina ngeyimali zethu sizosupport umkhonto wesizwe. Asikwazi kuma umkhonto wesizwe uma ngabe usongconywana masukhohlwa abantu okwazile ukubasiza. Kumele osomabhizinisi baqoqe bonke labo umkhonto wesizwe babeke endaweni eyodwa. Uma kukhona imisebenzi ekhona le mkhontweni singajabula makuthiwa ama-invoice lawa akhona
lawo emisebenzi angaphuma kakhulu kubantu abasupport umkhonto wesizwe kade umkhonto wesizwe ungekho emadleni. Ngeke usilimaze lokho thina ukuthi osomabhizinisi bomkhonto wesizwe nabo bayahlomula kumkhonto wesizwe ngokukhona imisebenzi yakhona ngaphakathi. Ama-invoice akhishwa ngenyanga nabo bayahlomula. Ngeke usilimaze ngoba sazi amagalelo abo ukuthi ngesikhathi umkhonto wesizwe ungenayo imali, ungenayo funding, lawo bantu labo kade bebhizi bekhipha imali zabo besupport umkhonto wesizwe. Siyakukhuthaza lokho ukuthi umkhonto wesizwe awuke uqinisa kakhulu kubantu abangaphakathi ukuze sikwazi ukuthi siye phambili. Hayi lento ukuthi umuntu abe phezulu lapha abe nendiya lakhe. Bafowethu, leyo nje bafowethu asiyeke nje leyo manje kodwa. Lama invoice enilawa nje avaleni bafowethu. Yabona sizozwana mangabe nenza kahle izinto ngeqiniso. Lento futhi yenzondo ayizosisiza ngalutho. Ngiyazi ukuthi ngisho ngokwe experience yami mina ukuthi ngiyazi ukuthi abanye bena bangifuni. Ngiyazi abanye benu vele abayangizonda futhi ngiyazi ukuthi noma ngathiwa yini ngiyazi mina ukuthi abantu vele into yomkhonto wesizwe abohlezi njalo bepressa unyawo phezukwami. Abantu vele abohlezi njalo bengicindezela. So lonto leyo ngiyakutshela mntaka ukuthi ayukhulisa umkhonto wesizwe kodwa iyawubulala umkhonto wesizwe usuku nosuku. And mawunikezwe futhi power onika nemkhontweni wesizwe uyisebenze kahle ngoba alukho usuku ongafiki. Mawunikezwe power ethize kumkhonto wesizwe uyisebenzise kahle ngoba alukho usuku olungafiki. Amazwi wami lawo nje engivala ngawo. Nganza kwethu ingcine mfowethu inkosi inilonde inkosi kukona konke bafowethu. Siyathemba ukuthi mhlawumbe phakathi nesonto sizozama ucela phakathi nesonto sibone ukuthi mhlawumbe eGauteng ubani esimtholayo noma eEastern Cape ubani esimtholayo noma eMpumalanga Province ubani esimtholayo. Masimthola sizomemezela ukuze sikwazi ukuthi ninake ngama province akulawo zondawo lezo nikwazi ukungena nikwazi ukukhuluma nabo nama challenge nayo yonke into akhona kuma province ukuze sikwazi ukuthi siye phambili. Nganza kwethu siyabonga kakhulu bafowethu sawulapha impilo yami nami ngiyeza ukuthi hayi umzimba uvuma mina. Nisale kahle ngane zakwethu. Amen.